umntwana omncane umntwana ona-13 amshayisa ngebonda ngenhloko amshayisa athi awuzifa njani mama khufilo zongitefela mama mashona 2012 wakosta ukuthi ngikhulisa umntwana from 2012 yina 7 bathi ya ukakile umntwana kini ucabanga ukuthi uzoshintsha ubani ushintsha ubani nomntwana lo mina nginamntwana omncane nanja akhamba ayohlala la ahlala khona abuye ngo5 mina mangina9 ngisengazi ukuthi kunoshukela we12 rand emakhuleni bathi mama ngicela imali uma noma ubani athi mali ngicela 2 rand ngiyagoleka nje uyabala ukuthi ungathenga naloku ngani imali ungenani uhamba ucela emzini ukuthi ngithi uthando lomndeni angilazi makumali mama omkhulu yena bangithembisa ukuthenga impahla bangijikela esithubeni ngathi angithi unobabakhe makhamba ayofuna ubabakhe mina ngeke ngisupport ivezandleni. Okay, akhe ngikubuze uneminyaka engaki? 18 years. And then wenzani ngalesi sikhathi? Angenzi lutho ngicopela amathini namabhodlela nokuthanyela emzini nomuntu mangathi ngiwashela impahla la imali ngiyawasha. Umntwana ekheni uneminyaka engaki? Na 14 years. Oh, okay. So la ku Identical Force ufuna sihelebhe njani? Ngifuna mangangisiza ukuthi ngikwazi ukusinikeza lelo khadi asinike nemali leyo yena asitshela ukuthi uyayibeka iminyaka le yonke sikwazi ukusiphilisa ngayo. Yeah, masingathi sifika kugogo asitshela ukuthi imali beniphila ngani sonke lesikhathi until njengoba ngikuzwe uthi nikhambe unyaka opheleleko athi ukuthi no nina bengicabanga ukuthi benidla yonke leminyaka.